Sanibona, igama lami nguThanduna Ngwanzi Mande. Ngibhalele lolu hlelo lala ekhaya oluthi akuzange kwabalula. Ngase ngafisa ukuthi nami ngixhumane nabo mayelana nempilo yami from ngisakhula ngize ngifike kuleli zinga engikulona. Ake ngikubingelele imbukeli lapho ngasekhaya. Mina igama lami nguNzuzo wakaMeyiwa, kanti ke sengiphinde ngabuya futhi nohlelo la esithi khona akubanga lula. Namhlanje ke sibhalelwe usisi uzosixoxela nje ngodaba lakhe lempilo yakhe la ezobe sichazela khona ukuthi kwenzekeni empilweni yakhe, indaba athi akubanga lula. Siphinde sibongeke futhi imbukeli ukuthi uthathe leli thuba ukuthi uhlale nathi usibukele. Ngiyathemba ukuthi lo hlelo uzolithokozela kakhulu. Uthathe isihlalo, relax, uthathe upopcorn, uqofoze, ubuka ama-advert kube mnandi kube nje aya. Usisi uzobe silandisa nje ngestory sakhe. Siyazi ukuthi kulolu hlelo sibhalelwa yiwona wonke umuntu osuke ene story esingabanga lula ngempela empilweni yakhe. La ibone khona ukuthi mhlambe kwakufuneka ayigcina impilo yakhe, mhlamba ayibulale okanye enze something ukuze impilo yakhe. Abanye bagcina bephilele edakamizweni, abanye badlule ezintweni eziningi. La impilo khona siyazi ukuthi impilo vele ayikho lula. So siyazi ukuthi baningi abantu abasafisa ukusibhalela kulolu hlelo. Uma ufisa usibhalela futhi ungalinda nje kuze kuphele le video, uthathe inamba esekugcineni kube mnandi ke kube nje aya ukwazi na ukuthi usibhalele uze la ohlelweni uzosixoxela udaba lwakho. Namhlanje ke usisi uzobe silandisa ngodaba lwakhe lwempilo, asichazele ukuthi usisi udabukaphi, uqhamukaphi, ufike kanjani la, kwenzakalani empilweni yakhe. Kube mnandi emhlabeni. Mina igama lami nguNzuzo, ake sihambeni siyohlala phansi. Angiphinde nginibingelele futhi babukeli lapho ngasekhaya. Mina igama lami nguNzuzo njengoba kade ngishilo ekuqaleni, kanti sihleli naye kusisi ekade sengikhulume ngayo ukuthi usibhalelele ohlelweni lethu la esithi khona akubanga lula. Nami ke sengijahe kangakanani ukuthi ngizwe istory sakhe esilandisa. Ngicela nje ukuthi usisi abingelele ababukeli ngasekhaya azesho ukuthi ubani. Sanibonani babukeli lapha emakhaya. Igama lami nguThanduna Ngwanzi Mande. Ngidabuka le intabeni zaseHarding. Oh yes. Ngibhalele lolu hlelo lithi akuzange kwabalula ngeza ukuthi bengifisa ukuthi ngilandise ababukeli emakhaya mayelana nempilo yami engazange yabalula from ngisakhula kwaze kwafika kuleli zinga ngikulona njengamanje. Yes. Kubaluleke kakhulu ke thina sifisa ukuzwa izinga leli lamanje, kodwa mhlambe before izinga lamanje kubalulekile ukuthi sizwe i-background usisi la iqhamuka khona. Usisi njengoba eseshilo ukuthi uqhamuke eHarding, uzalelwe khona, behlala kephi, ehlala nobani, ekhaya koma noma ekhaya kubaba? Bengikade ngihlala ekhaya kababa. So emva kokuba sekushona abazali ke kwase kuphoqa ukuthi ke singala kamalume kuboka ma wakho. Uboka ma. Abazali bona bebekephi ngaleso sikhathi? Bashona abazali. Okay. Kade benomuzi wabo. Benomuzi wabo. Emva kokuba sebeshonileke bobabili kwaphoqa ukuthi umuzi kufanele uphele sihambe sibuyele kama cause vele babengashadile. So ngokwesizulu kwangeke kube lula ukuthi uqhubeke lo muzi. Fanele sibuyele back kamalume ngezizathu ukuthi vele babengashadile. Imake yangidida kancane mawusho njalo sisi wami. Uphela kanjani umuzi ngoba phela labantu banezingane and njalo izingane zabo fanele sale kulowo muzi? Uqala sibancane ngeke sikwazi ukumela ikhaya. Okay, so lo muzi wasala noba? Kwaphela nje ngakwena nje kwaze kwaphela kadila wonke nento kwaphela nje. So isemakhaya vele? Yeah, isemakhaya. So endaweni yasemakhaya ngeke ngizokuthoka indawo ekuthiwa Manxiwa. Kwasala kuyisemanxiweni. Yeah, kwasala kuyisemanxiweni. Oh, so akekho noyedwa nje umndeni wayethi ufisa ukuzohlala nani anikhulisele kulowo muzi? Yo, kwangelula ngenxa yenkinga ethile zemndeni. Yazi imndeni ukuthi ihlala ibe nalezo zinto. So kwaphela nje. Uma nisuka ke kulomuzi wabazali benu owagcina usuba Manxiwa, ubuyela kephi komalume nibangaka eqala? Siba uthuna amantombazane mina omdala bese kuba ungilamayo. Okulamayo. Yeah. So usuka naye udadewenu nibuyela khona ngale? Yeah, sasuka naye nje sabuyela back komalume. Komalume nifica bakomalume ugogo uma ubaba? Safica umalumekazi. Odwa ophinda abe uanti futhi. Ndebo auntie. Kanjani? Ulamana nobaba wami aphinde futhi wazogana umalume. Yeah. Okusho kwaba vice versa. Yeah, like ngathi bashintshana. Baboleka noma uthatha umakoti ngalo noma uthatha umakoti ngalo. Yeah, abantu basho njalo ukuthi like ngathi
ngathi into eyaxoxa ayaplana shuthi kwayiqondanela nje. So bunjani ubudlelwane buka malumekazi wakho ophinda abe uanti wakho babunjani noma wakho esaphila? Babungebuhle neze ngalendlela ukuthi buze baqathakela kuthina njengezingane kodwa sibe singazi lutho but sisakhula vele uma wayenakho ukusithi vra kancane ngempilo ababeyiphila since umalumekazi wazogana kubo kama. So sakhula sinayo lokukluyo ukuthi ahlahla abazali bethu la banakho ukungazwani kahle so kwaze kwaqathakela kuthina ke ingane. Okay, mhlambe sengiyayibuzela nje wawazi ukuthi yini ebanga mhlambe babebanga ukuthi uma wakho uthandana nobhuti wabo noma ngasho ngithi mhlambe kwakubukeka sengathi like ugogo uthanda kakhulu mawami so makoti umalumekazi angitheni umakoti phela so kuze kube sengathi umakoti akathandwa shuthi like umawu uzenza ubhongoze ekhaya ushaya kakhulu imithetho shuthi ngasho ngithi into ethi ayibe kanjalo kwaze wagcina uanti so engasamthandisisi mawakho. Yena uanti wakho nobaba wakho angithi abandawonye babenjani babelamana noma womzala? Babelamana kodwa still nabo bengazwani futhi ngalendlela yokuthi ubaba wami seshonile uanti akazanga ngisho emncwabeni cabanga uphela umfowabo kodwa akazanga uzomngcwaba. Uyasisho isizathu? Hayi akasisho nje wathuleka kanjalo wonke nje umndeni wasalubamba umlomo ukuthi hayibuku kanjani ngoba phela abantu yibo nje bazala ugogo uma wabo wabazala nje baba bawu2 kanjani ukuthi lona mase kukanje engezi ukuzomfihla ngoba noma bethiwa nizwani kanjani nomfowenu kodwa nje umuntu kodwa mesethule nje kuyakuphoqa nje ukuthi hamba umfihle mfethu but ke uanti wahluleka ukupretenda. Okay, so niyasuka ke emzini because ngifuna ukuthi ulandise abantu ukuthi kwenzakalani yabo. So niyasuka ngala emzini niphinda kukhona uanti umalumekazi unoba uyedwa noma umalumekazi uzela unengane ezo7 labaya umzala bithi akuhleki hayi kodwa phela ngekhathini zakuqala vela babekhiqiza kakhulu babekhiqiza because akusajwayeleka ku generation yethu mawunengane ezo2 ezo3 ezo4 seku enough kuyathusa mawuze ukuthi kunomuntu osekwathola abantwana abaningi kanje. So nifica bona nihlaliseka kanjani ke kuleso simo nifica ezinye ingane mind you usisikaMaweni usisikaBabweni akanithandisisi kahle niphiliseka kanjani kuleyo environment enjalo? Sasiphila but nakhona ingane zazinakho kuba nalolo bandlululwana yize zayingakaze zisho but mina ngase ngikhulile ngangikwazi ukubona ukuthi la ngathi siyabandlululeka nje makudliwa izinto mhlawumbe kudliwa izinto ezimnandi bazodlela emakhosombeni uzobona ubona ngoplastic uthi wow kade kudliwa ama chips ubone ngesigubhu se drink hawo kade kuphuza i-drink but wena ubizwanga kuthiwa uzophuza nawe yabo ubone so kunalo lo bandlululo olukhona so kodwa ngophela usamncane ke awuna choice uzothula nje ujabulise ukuthi ngoba usalala udlile yabo. Khona yena nihola mhlawumbe iqolo eFoster sasihola iFoster care kodwa sasigcina ngokuzwa ukuthi siyahola sasingatholi ngisho uyisenti like umuntu azokutshela ukuthi ngiyakondla yabo akutshela ukuthi uyakondla kanjani ngoba phela mina nginemali yami uhulumeni niba u2 futhi umuntu uhlela nje ukuthengela iphenti uhlela nje ukuthengela isicathulo kodwa igcine ngithiwa yona uyahola and iFoster care na-ke imali ebhekile nje ungakwazi ngoba phela akuyona yodwa le Foster care ekhona la egcekeni zikhona ezinye imali esemaceleni so iFoster care obvious lapho uzothatha 1000 kuyona leli 1000 esisala phela nami njengengane ngibhekelele yabo ngikwazi ukuthola impahla ingozi esikole impahla into zokugqoka nami ngibe right njengezinye izingane but kwakungenzeki lokho end up uphiwa umakhelwane izinto zokugqoka naye umuntu into angasayithanda usayigqoka wayidela bese enika wena yabo kodwa ujabuliswa yilokho khona ukutholile so ngiyaqala manje ngiyasizwa istory sakho sisuthi sihamba phi
ngiyafisa ulandise umbukeli lapha ngasekhaya ukuthi kwenzakalani, usichazele nje ukuthi kwenzakalani because ngiyakubona usukhulile manje and ubonakala ustrong ngendlela yokuthi usukwazile ukudlula kulesi simo. Usungasichazela nje ukuthi kwenzakalani, ngizokuphazamisa ngemibuzo eminingi ukuze uzokwazi uarticulate kahle istory sakho. Usichazele nje ukuthi kusuka kanjani ukusuka nokuhlala nje. Impilo yami yaqala la sishiwa khona abazali sibancane. Yes, ngase ngibone ezinye izinto but ngangimncane ngoba ngangakwazi ukuyithathela ama step. So kwathi la sishiwa khona abazali, bashiya abazali ngaphansi kwenkulu ingcindezi because kwaba nzima la sisibuyela khona ekhaya koma. Masibuyele ekhaya koma safica khona impilo yakhona nayo ithafu ngalendlela ukuthi kunzima ukuyamukela because thina kusakhona uma angifuna uqama ngabandla wayezama ngayo yonke indlela la mama bandla like izinto nje into eziningi sazizazi nje wayezama nje ukuthi nathi sikhule sibe right njengawo wonke umuntu. Nje ngalendlela yokuthi uma ngabe sesika malume uAnti wayezashaya isaga ngokuthi yena phela thina sakhula sibusa la kubaba ngithiwa ubaba wayesebenza kanconywana ke bandla. So sas afforda nje ngisho ukuthi sas afforda kusakhona abazali. So mase sewengasasekho abazali sekunzima because khona ezinye izinto esingasakwazi ukuyithola esikade sithola kusakhona abazali. So uAnti wayezashaya isaga ethi phela nakhula nithola yonke into akho bazali benu ke manje la nizophila lempilo le ephilwa yonke umuntu. So kube nzima uma ngabe umzali ekubona ukuthi vele useyinhlungwini but akakunike amazwi enduduzo ukunalokho uphosa usawoti phe kwesilonda. Yabo njengomzali ngangilindela ukuthi fanele abe naleya bond leya yokuthi sikwazi ukusheshe sihile ngokuthi abazali asisenabo futhi asinike nje lolu thando lolu but wahluleka ukusinikeza uthando. Hayi ke shuthi ke saqhubeka ke mina ngase ngivese sengise high school but usisi wami wayesase primary. Yes. So siqhubeke ke silibele sitotoba ke esikoleni silibele sitotoba. Shuthi usisi wami ke yena ngelinye la ngomunye unyaka kwaqondana ukuthi abazali besanda kushona wayesanda ukuthengela uniform entsha. So uma esathena uzothi mayeqeda ngalo abesezo ozongenelela kumina. Nakho ke sesheshe edlula ke emhlabeni uniform mina ngihamba ngeenyawo and kusebusika. Shuthi othisha libele beyinothisa lento ukuthi nakho kuyophela unyaka mina ngihamba ngeenyawo icathula nginazo. Kube khona omunye othisha ke esikoleni angibize angibuza ukuthi zithini ngempilo yami. So ngimlandise so ebese kubhalelwa ama social worker. Makubhalela ama social worker kuthi nje ngelinye lamalanga nami sengizangakhohlwa nokuthi ngangabizelwa ama social worker. Ngibona sekufika ama social worker esikoleni sengiyacela eoffice kanti ngilethelwe iuniform entsha. Yo akaze ngijabule kanje ya. Ngajabula ngalendlela yokuthi ngazizwa nami ngumuntu obalekile. Sizofana nezinye ingane nami because ngangigcina sengiyihlaya ngokuhlezi ngihamba ngeenyawo njalo yabo. So uAnti imdine lento ukuthi mina ngibuye neuniform entsha. Imdine lento ngalendlela ushuthe nitshela ukuthi sengifike mina ngabikela othisha esikoleni mhlambe ukuthi ngiyahlukumezeka kanjani kanti cha ngangakaze ngize ngisho lonto esikoleni. Imdine lonto uAnti angithethise ukuthi why ngenza kanje nasho uthena ngimenza isehluleki ngimbonisa nothisha. Wenganishayi nje. Hayi kwangelula ukuthi angishaye mina nkosiyami. Mhlawumbe engamshaya lo mncane mina hayi kwangelula. Uyazi ukuthi wayengakalungi. Hayi bo. So ke hayi sidlule leso siwombe ngiqhubeke nesikole kwaze kwafika la sengifunda khona umatric. Sema ngifika ka matric yo ngavele ngaba nezibhadi
ngavele ngakhulelwa ngisafunda ka-matric. Matric. So emva kokuba sengikhulelile kwavele kwanelakhi futhi because ngaqhubeka nje ngilibele ngifunda nesisi sami. Ngaqhubeka ngafunda. Kwasho ukuthi ngangimithele umfana uma wakhe ophilayo Nkosi yami because nawe esesazi isimo sasekhaya. Because umjolo wethu vele wagcina usuwaziwa nabazali. Yeah, so ngaba nenhlanhla ukuthi wavele wathi uma kamfana ngicela ngikhululeke nje mangiqeda kuteta ngicela ingane ngiyilethe kuyena ukuze ngeke ngiphazamiseke esikoleni. Ngiyuphazamiseke. Okwangijabulisa kakhulu ke lokho ngijabulisa ukuthi nje angeke ngize ngisahlala phansi because akaze ngine-stress sokuthi na hayi sengizohlala phansi ke ngigade le ngane. Siyahamba njalo isikhathi futhi sokuthi ngibuyele esikoleni mangishiyo ntanga yami. Awusengijabulisa lokho ukuthi hayi ke sengirelaxile ukuthi uzoyithatha ingane hayi ke ngempela ngiyitete ingane ngihambise beyisupporta ngayo yonke gogo u-aunty akhulume ukuthi mina ngithatha ingane ngiyoyipha abantu bakamfana ezifena wayezokwazi njalo ukuhlala nayo phansi ayigadi ngoba wayengazi azakwazi because ngisakhulelwe engakazi ukuthi yena ingane bazoyithatha elokho engibhinqa ethi nje uzokabone kahle ukuthi lo ngane izogada uba izoba yini kanti akazi ukuthi yabo kuzovele ugogo athi hayi uzoyithatha Walaye. Ngijabule ngithi nazonke. Sezophuma kulomqondo wakho ukutshela ukuthi nje hayi ngasho ukuthi ngizobomquba nje la egcekeni yabo bayithatha ingane hamba uhlala khona mangamvele kwakuse roundini mangama weekend isho ukuthi ngijwayele ukuthi ingane ngiyilande njalo ngesonto ngiyihambisa mhlawumbe ngiyilande ngolesihlanu ntambama mangibuye esikoleni njalo ngesonto iyahamba ngifunde aze ngaqeda umatric. So sisiwami ukukhulelwa nini unyaka oqala ngoba ngizwe ngazothi yonke lento yenzeka kuwona lo nyaka lo wenza umatric. Ngayithola ukuthi ngikhulelwe ngoJanuary. Sivula nje izikole. Sajabulela ukuthi sibuyile esikoleni kanti ziyaduma ngapha kumina. So wena ema-holiday no-busy ngiyabhizi ngiyapapruka kanti he kuzokonakala. Mangithi ngibuyele esikoleni ngiyeza ukuthi oqala phela ngihamba nani distance ende manje esikoleni so qale lapho indaba yeah ishube lapho kanti vele mangesikoleni ngidlule eklinik so ngavela ngathi ngiyophuma esikoleni ngidlule khona eklinik mangidlule eklinik test hayi bangitesteke unesi qale lapho inkathazo qale kushintsha ukudla eplatini shubeke manje kushube nje kucaca ukuthi sengine stress hayibo kwahlwa emini ilanga libalele stress ke manje pheke stress ke ukuthi awe ma into engizoyithini le uqala kuhambi kahle empilweni ngishizilela kunzima okwesibili nayi ningane ke futhi manje ke yo kodwa phela awunakho ukuthi ngoba umuntu wakho uyakuthanda kuzoba right ya nganginakho lokho ukuthi sifine kuzohamba kahle futhi nganginakho ukutshela ukuthi ngenzeka kodwa uma wakhe mhlawumbe anginike lo freedom yokuthi ingane ngiyilethe kodwa ngisaba nje ngisaba nanesimo engiphila ngaphansi kwaso ukuthi uAunty ngizomthini njengoba evele edelela kanje nje ngizoyithini nje indaba yakhe yabo nginaloso stress futhi noma ngayiphasela i-term kaJune angazi kanjani because ngangine stress nje lapha ya ngine stress ugcina uteta nini ke ngaze ngagcina ngoteta ngo-October usanda kuqala nje October mateta nini 16 October ama-exams engakaqala seqalile ama-exam aseswaqedile ama-exam sesilungiselela ama-trial not trial i-final sasibuya kwilento zami ama-trial sesobhalela i-final yeah okay so into eyenza ukuthi ngibe free kakhulu ke ngaba free sengitetile abo ngaqala ngaba naloko kuba free hawu nogogo ingane wayithatha ingane ngathi yo minus ke stress ke manje sengizokwazi nokufocusa kahle encwadini shubili nothisha manje esikoleni abanike ithuba ke manje because phela so shy final manje nami phela kumele kucace ngathi ngithuko aunty ngapha sezongithukela ukuthi manje ngifeyile umatric yabo sekuzoba nzima kakhulu manje so after matric wenza njani emva kokuba ke seswabhalelile ke ama final sidlule kuma final usha uJanuary manje
sishubela ukuthi phela sekuzophuma ama-results naseredweni naye abapheli kulowo nkulu yama-results okuphuma ama-results alentuzana ama-matric. Ngine-stress nengane yakhe iyalingana nami kade sibhalela nayo ulentuzana u-matric. Like sengathi khona i-competition ekhona la egcekeni. So akathembisanga sibhumbulo nje ukuthi ozophasa uzothola isibhumbulo. Phela intandokazi yakho wayeyithanda ngale ndlela yokuthi nje kwase kukhulunyiwe ukuthi nje meke yaphasa izofanele ifunele isikole ngokusheshsha mayithola isikole fast iyanyuka. Kuzodependa ukuthi sithole phi isikole iyahamba and nemali seyiready ukuthi nje yona mayiphasa nje. Lapha yama ikhulunywa nokukhulunywa. So nje yona nje ifree ukuthi nje mayiphasa izo showcase nje into zayo ihlelekile. Hayi ke zifike ke insuku zokuphuma ama-results. Yazi uNkulunkulu vele wenza isimanga. Yazi wenza isimangaliso nami ngavele ngamangala. Phumiyane mina ephepheni, failiyane ingane yakhe. Hawe ma. Yey, futhi ngoba ngudlanga upoison lapha. Yo, hayi uNkulunkulu yasebenza. Ila kwaqala kwashuba. Ila kwaqala khona kwashuba, ngazi ngawumuntu omumbi like ngizenza ngcono ngokuphasa nje umatric, ngizenza ngcono nje kwanzima nasegcekeni sekuphele nje izinsuku kudlulwana nje egcekeni akukhulunyiswana kumuncu nje kumuncu. Ubona kahle ukuthi abola ngisho ushevu sengingawudla ke manje nawe ube washi izinto oyidlayo ungadli noma yini because uyabona nje ukuthi ayi akusemnandi nje la egcekeni yonke into inzima. Ayike shuthi ke ngathola ke omunye uthisha wayengikhonzile bandlalo athisha okuthiwa Miss Bani uthubani uLuvuno uMiss Luvuno. Isibongo leso. Isibongo sakho kwakuMiss Luvuno. So ngikhumane naye. Nathi igama lomuntu. Isibongo ngikhumane naye ngitshela ukuthi ngiphasile ajabule. Angibuza ukuthi na bese ngi-applyile ngithi minayo nje kusahlwile nje la kimi ziyaduma nje. Akekho futhi okusizayo. Akekho futhi ongisizayo. Angenelele Nkosi yami yangisize yangi-applyele ngisithole nangampela isikole e-UJ. Yo sengistressa nokuthi e-UJ phela kukude. Ayathembisa ukuthi na yonke into ozongenzela. Nangampela ngisithole isikole ngithole nane-res khona le-UJ. So sefuna phela ngibe nendlela yokuthi ngitshela u-anti ukuthi isikole ngisitholile kumele ngihambe nge-UJ. Angayizwa nje kahle u-anti lento le ayitshela ukuthi nje like emakhaya ke omama banale ngqondo yokuthi nje ufuna abafana lapha ayikho into oyenza lapha ulande enye ingane yesibili yabo like vele kusho ukuthi bafisa ukuthi kube njalo bangifisela nje lelo bhadi lokuthi ngathi ngaphinda ngibuye nenye ingane yabo. Hayi ke ekugcineni wayengena choice kwakumphoqa ukuthi fanele accept ukuthi cha ngiyahamba phela mina. Awuna choice. Akana choice phela nami fanele iqhubeke impilo yami iqhubeke. Yes. Hayi ke no misi lo angibhukhela ibhasi ekufanele ngeGoli angibhukhela ithikithi lebhasi sifike isikhathi sihambe siye eGoli. Lapho nempahla nginazo kanjani izingane yazazi ke emares ukuthi siswenka ziyaqoqa. So lo Miss Nkosi amadana engenelela ngithengele into zokugqoka yabo. Nami ngigcine ngibuka nje ngibe muhle nje. Ube right. No NSFAS ke wangena. Wavele wangena ke nami ngazama kuba right nje ngaze zonke. Nje ngafika ngaqualify kwezinye ingane nje nami ngafana nazo. Usisi wakho yena nomenza njani masuhambe? Usisi wami njengoba mina sengiqeda isikole yena emayoqala high school. Okay. So mayoqala high school nakuyena kunzima kuthiwa kanzima. So kuphoqa ukuthi manje mangena uNSFAS nami yabo ngihlephulele into encane nayo phela abe right yabo. Since isimo singekho mnandi. Singekho right. So nayo sejabuliswa ukuthi mangenile uNSFAS uyazi ukuthi hayi usisi wami khonto encane azongipha yona yabo umntana Tshothu ifihle njalo lo mali uyabazi ekhaya bengantshontsha ngisho kwintshontsho ungabhayi ingane wazi ngemali
ngiyatshetha ungabhayizi ngalowo mali so nje ajabulela ukuthi nje hawu nkosami usisi wami yabona lelo themba lokuthi ngelinye ilanga kuyoba mnandi so ngifikile-ke laphana-ke esikoleni kube mnandi nje ingane yakho kube right ingane njalo uma ngabe kuvalwe showcase nje ukuthi ngiyehla ekhaya kufanele ngibe nengane yami yakhula nayo nje ku-right ikhulela kababa wayo ikhula kahle hayi i-right nje ushowcase nakubo bayithanda ayiswele lutho yabona nje ukuthi ku-right yabo bazama ukuvala lesa sikhala sokuthi so nento yakho yayisaqhubeka nobaba wakhe noma sasaqhubeka naye yize-ke naye sangasangithembi phela sengile ejuthi ngizofike ngibona abantu so senento kunixabana sinokho ukuxabana ethanda ungifonela ama-video call angithembi ukuthi ngibona ezinye impisi lapha wenzani esikoleni awu abafana bathembana ayibuya bazi nabo abafana uma nje futhi egoli kude so nje ngangithembe nokungishaya ngama-video call yabo lapho yena uyasebenza kamnandi angifakela imali meholile nje kumnandi but kunakho lokho ukuthi angithembi yabo waqala nini ukusebenza wasebenza usasesikoleni noma ngisafunda isikoleni already wayesebenza cause waqeda isikole yena mina ngangifunda grade 8 ephume esikoleni ka-matric so naningajoli kodwa sasivese sijole niyaphusha sasivese sijole yabo waqeda isikole wanenhlanhla wavela waqasha Transnet so nje uvele uyisebenzela kamnandi shuthi nje ngisho ngithi nkosami umfana waba neqiniso nje ngoba phela iyabafana bese senza kangcono yaphuma nje kuwethe ngizoyenza ngingafunda isikole mina yabo washintshanga bandla waqhubeka nje wama nami because understand isimo sami yabo nje saba right ekusize futhi engisiza nalapho makhonto ngishoda ikakhulukazi into zokugcoba wayengisiza kakhulu into zokugcoba yabo shuthi ngisesikoleni ke siyafunda and ngiyaphasa nkosi yami ngenza sure ukuthi nje u-auntie sifuna ukumprove wrong manje siswami efundweni wenza ziphi ifundo ngikuzwile nje ukuthi buse-varsity kodwa bungawazi usitshela ukuthi buyenza ziphi ifundo ngangenza ifundo ze-engineering and then istep esilandelayo kwenzakalani emva lapho wagraduate noma wasala umlenze kwenzakalani emva koba sengiqedile-ke ngagraduate-ke nakhona kunzima yabo usuku labanzima khona owangempela-ke la ngangibona kahle ukuthi uhlwemini-ke manje ilolu suku la sengiyograduate khona lapha uma uyograduate uyakudinga ukwesekwa uyawudinga umndeni lapho umndeni mina-ke wawumele kude kunzima ngani nokuthi ngizothathane ngihlanganise nami kodwa ngoNkulunkulu ngale family angipha yona yesibili yasemhlabeni yakababa wengane yami ngakwazi ukuyibona ngumuntu nami lapha yana u-auntie sengimbikelile wangayingena nje indaba yami wangakukhombisa futhi ukuthi khona into anendaba nayo or uyayizwa into engiyishoyo ngafonela isisi wami ngamchazela ukuthi naye wabalisa ukuthi futhi uyazi mina ngiyafunda isikole mina ngizothatha imali ngizokwenza njani amtshela sisi wami athi rest khona indlela engizokwenza ngayo so ngitshela ubaba wengane yami wathi ubaba wengane yami ngoba khona imali eyiseceleni ebengiyibeka ngicabanga ukuthi ngivele ngithathe yona so iyona ozokwenza ukusupport ngayo for i-graduation yakho so nangampela wathatha lowo mali ngamtshela ngathi mfethu angithandi ukuthi ngigraduate usisi wami ngisacela ukuthi ungigibezele yena nangampela nkosi yami wenza njalo sathi nje sesisehholo la sasigraduatela khona ngambona seqhamuka nomndeni wakhe usisi wami ila nami engakhululeka khona ngathi kade ngisabaleka kanje kwabanye abantu lapho u-auntie ngisabathe ngimgadile auntie uyaqhamuka ngithi mhlawumbe phela uzongishaya ngesurprise auntie azangazaze zaqhamuka ila ngabona khona ukuthi hayi akangifundwa mama akazenzisi akangithandi futhi akanendaba nami so kwenzalani empilweni yakho ke manje emva kwe-graduation
Emva kokuba sengigraduateile ngahlala nje isikhashana esincane ngisa-applyile for imisebenzi ade ngofundela. Kwathi nje ngelinye ilanga ngihlalele nje endlini kwavele kwangena ikholi kwenye inkampani khona la eCape Town. Kwathiwa angiphuthume ngizokwenza i-interview nakhona nje angikholwa yabo into uyitshela kodwa ungakholwa ukuthi ngampela iqiniso. Hayi ngampela ngeze ngiphuthume ngiye khona. Wangifika khona nakulo interview mina ngiyaqana ukuzwa ngento kuthiwa khona into interview yabo ngididekile ngizoke ngize yini ne-interview yabo ngampela ngihlaluse phansi yabo khona imibuzo abakubuza yona ngiyiphendule lo mbuzo ngiyaqhaqhazela nakhona. Hayi kodwa phela interview yatshelwa nasesikoleni ukuthi khona kuthiwa interview amshobo wazi. Awonto ungazi uzuyenze mfethu uyakushaya lo lavalo lo abo futhi sisafunda isikoleni sasasesixoxe ngithiwa yabo mhlawumbe umuntu exoxa ngosisi bakhe ethi we usisi wami eyokwenza i-interview wabuye ekhala inyembezi ethi uyifailile yabo nami sengishaya nayo lolo valo ngithi yo mhlawumbe nje nami ngizovela kuthiwa nje hayi sisi siyabonga isikhathi sakho mhlawumbe nje sebeyangichitha yabo. So bakufonela ukephi mawusuka esikoleni after graduation ubuyela kini ngisemakhaya le eHardini. So ngifonelwa ngoMsombuluko kuthiwa angifike ngoLwesine ngizokwenza i-interview. Sengisho ukuthi usekhaya noma ukuboka baby daddy noma ngangisekhaya ngalolo langa eKhakoma. Banjani bona isimo sabo mawubabo? Nje phela sebemincela ukuthi bafuna ukubona ukuthi ngizothola nomsebenzi yabo sengibhuquze ekhaya phela manje ngiqedile isikole sengiyabhuquza nje. Yo so ngathi mangiqeda ukwenza i-interview bese kuthiwa hayi bazongifonela ngibuyele back ekhaya. Nangampela uphelanga u2 days bangifonele kuthiwa ngifike ngizoqala ukusebenza ngizothola ne-uniform. Ngangajabule kanje. Kukude phela eCape Town mawusuka eHarding. So transportation wise wawenza njani ngoba ngiyakuzwa ukuthi isimo sasibheke eceleni. Babwengane. Babwengane loyo ukuthi lo abhuti loyana owalenza iqiniso empilweni yami. So mangase kuthiwa indoda yaloboleka ngamlobo. Hayi ngamlobola mase kuthiwa indoda yalotshola hayi ngamlobola la jida lo ngakhipha isente lami lokugcina. Wakwazi ukumelana nami empilweni kunzima. Wakwazi nje mfethu into eziningi nje. Akwenze wangenzela iqiniso shema. So yena uthini ngokukulobola? So njengamanje ke since sengithola umsebenzi sengisebenza seku right yonke into. So bese sema planning ukuthi ngoDecember ufuna ukuzovela ke manje ekhaya ke. Cause ngisafunda isikole kwakunzima phela ukuthi wayengeze zongilobola. Nami ngisafunda ngisane stress lesemfundo. Kuningi phela nokwenzala la. Ngizokhuluma ngama trust issues. So wathi nje ayasibekeze nje si relax. Mase ngiqedile kahle ke sobe sesikhuluma ke ezamalobolo ukuthi senza kanjani ke. So besiplanile ukuthi ngoDecember so uanti kodwa ngakaze kumtshela ngoba ngiyamazi unomona. Unomona ngakaze kumtshela. Sengaza kuthakathi. Sengazi into zami ingaphumeleli angakaze kumtshela manje. Ngizomtshela insuku seyisondele. Manje phela into zakho zizomdinga njengomuntu omdala. Phela ngomtshela nje hayi phela kwakhe vele ukuthi nje abe khona lalela into ezobishuwa abakhomi. Ayikho into etheni. Manje awukho umndeni extended family. Ukhona umndeni emaceleni omalume abanye. So nabo bazoba khona phela mase kukhulunywa ama negotiations. Sizobatshela into izoba ngakusasa ukuthi cha njalo ngakusasa sanidinga yabo. Not like khona abazobe bengiphathele yona. Okwabo ukuthi befike nje bezoxoxa yabo kube njalo. Okay. Not like bazongipha imali and stuff. Mhlambe sisiwami umuntu osekhaya odlule esimene isicishe esifana nesakho ngam-advise uthi mina nje into engingaku-advise ngayo umbukeli lapha emakhaya ukuthi isimo noma singanzima kanjani hlalela ethembeni lokuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu yolenza icebo njengoba nakumina walenza icebo nami ngangakholwa ukuthi ngogcina ngikile simo engisona okusona ngangitsho nje nami kophelele emoyeni nje ngibe ibhuqumpuqu nje kuphelele kanjalo. So nawe mbukela lapha emakhaya ngisacela ukuthi ungayinyezi
futhi ungalilahli ithemba, zitshele nje ukuthi nawe lento oyifunayo noyifisayo izokwenzeka. Siyabonga amahlamazi. Okugcina mhlambe siswami sovala. Imaphi nje amazwi ongawasho mekuthiwa anti wakho uhlangana nale interview nje ngelinye ilanga mhlawumbe. Yini nje ongayisho kuyena esuka nje deep down enhlizweni yakho? Ngafisa ukumtshela ukuthi ati yeka ukuba nenhliziyo elikhulu. Funda ukwamukela sonke isimo esisuke sibhekene naso ngaleso sikhathi. Wamukele futhi ukufundisa like ukuphatha ingane ngendlela efanayo. Umusa ukuthi wena khona ingane oyithandayo khona ongayithandi. Iyabheda lento ixabanisa izingane. So ngiyafisa nje ukuthi ngelinye ilanga ubone na ukuthi impilo ihamba kanjani. Yeah. Ukwazi ukubalansisa einganeni ungayenzi into ezokwenza ukuthi enye ingane igcine ibona sengathi ingcono kunenye. Kube uyothula naye ngelinye ilanga kusala izingane zakhe futhi zisale zinenkinga zingakwazi. Kuyahanjwa la emhlabeni. Especially bona abadala. Umuntu angasithela noma nini sisale thina sizingane sisale sibukana ngelinye ihlo yabo. Impela. Imbukeli ngasekhaya sithanda ukubonga kakhulu siswami siyabonga kakhulu ngethuba osiphelo nokuthi ufike uzosilandisa nje ngejeni yakho ukuthi akubanga lula. Impela sibonela ukuthi hayi akubanga lula. Mekuthiwa umunye umuntu mina ngabe ngiyakhala mekuthiwa ngixoxa isitori sakho ngempela ngoba akubanga lula ngempela. So mbukeli lapho ngasekhaya mina nawe sisazolokhu sibonana nje kube mnandi emhlabeni sesiphuma kanje nosisi sisazothi ukulixoxa kancane udaba la sisi. Mina nawe mbukeli kube mnandi emhlabeni oyivale emakhaya. Mbukeli sesizule sonke istory sikasisi. Mhlawumbe mina engakusho nje ngodaba likasisi ukuthi baningi abantu abadlule emweni uthola ukuthi bahlukunyezwa osisi auntie ama extended family members in the name of abazali bashonile. Baningi abantu abadlule emweni abanye bayibona bengamkelekile emzini yakubo, abanye bayibona bengamkelekile emzini yogogo babo ngenxa yokuthi abaphathekile kahle abahlalisekile kahle. Engingakusho ukuthi kubi kakhulu uma umzali unezingane, cabanga lo mama unezingane ezo7 kodwa uhlule kwamukela izingane ezo2 ezalo udade wabo in-law siphinde ezalo umfowabo egazini. So leyo nto ayinhle kakhulu. Mhlawumbe into bengayisho ukuthi uma kwenzeka umama noma ngabe umama kabani uma uthola ithuba lokuba umzali enganeni ungayizali akuyiphathe ngendlela engazuthi uyizala enyameni ngoba leyo ngane ngelinye ilanga uyophumelela, ngelinye ilanga leyo ngane uyoyidinga, ngelinye ilanga leyo ngane uyodinga ukuthi kube khona iphathe edlala empilweni yakho. Leyo ngane iyona eyosiza izingane zakho uma kwenzeka ngelinye ilanga zingaphumeleli ngoba uma kuthiwa lo sisi ngempela akaphumelelanga uyabona ukuthi ngabe kubhlungu still kukhona nomuntu futhi omcindezelayo. Siyambongela ukuthi empilweni ukwazi ukuthola ithuba wasebenzisa ithuba lakhe ngendlela akwazi ukuthi alisebenze ku-education athole iziqu zakhe akwazi ukuthi athole nomsebenzi. Siyambongela kakhulu ababaningi abantu abathi mabedlule emweni einzima bakwazi ukuthi bagcine befinyelela ekutheni baphumelele ngekhwephe zabo. Sibonge futhi nomlisa atholana naye high school engicotho wadlala enkulu indima ekusizeni impilo yakhe kakhulu. But nje ngikusho kakhulu ukuthi kubalekile ukuthi uma umuntu uyithathela isinqumo sempilo yakho, uyithathela isinqumo sokuthi nginesifiso sokuyishintsha impilo yami ngiyenze ibe ngcono. Ngisuse from usigaba 1 okuyinhlupheko ngoba imost yabantu imost yethu sizalelwe kuyona inhlupheko kodwa inhlupheko kukuwena ukuthi ukwazi ukuthi uyishintshe ngelinye ilanga ukuthi uthathe inqumo eziright empilweni. Ukuqala ongakwenza ukuthi set ama goals akho ngendlela efanele, ama short term ama long term goals. Wazi ukuthi ngifisa lokho empilweni, wenze lokho ufinyelela kona, uphinde futhi udlule wenze okunye uze ufinyelele empumelelweni yakho. uNkulunkulu uthembekile uzobaletha abantu abazokwazi ukuthi ngendlela bakusize impilo yakho igcine ifinyelela la ufisa khona. Engakusho nje sengihamba ukuthi mina igama lami nguNzuzo ngwakaMeyiwa. Uhlelo lethu akubanga lula. Kanti uma ufisa ukungibona ku personal life yami ungangifollow futhi na ku Facebook nguNzuzo ngwakaMeyiwa. Kuningi ke ngikwenzayo eceleni other than being a presenter kulolu hlelo. Kukhona okunye ngikwenzayo as a musician, also as a husband kumkami. Kuningi engikwenzayo engicabanga ukuthi nisazokuthokozela kakhulu. Makwenzeka nje ungangifollowa. Okunye sinenkampani eshuthayo Visual Vision Studios, sishutha nje lonke uhlobo lemicimbi na wonke ama events. Kuyona ke enye i-side hustle engiyiphilisa ngayo eceleni engicabanga ukuthi ngajabula ukuthi ungiqashe nawe emcimbini wakho ngelinye ilanga ngifike ne-team yami sizokwenza
remarkable memories. Kube mnandi emhlabeni. Kuningi esikwenzayo, mhlambe ngelinye ilanga sizokwenza adverts sifake nibone ukuze nizobona umsebenzi wethu. Akube mnandi emhlabeni, mina senginishiya sengithi sibonane futhi ku episode elandelayo. Danko.